Sigcine siphumile isinqumo esingunqamula juqu sempi eseqenjini lomkhonto wesizwe esiphakathi ke kwalowo ngumholi weqembu umnumzane Jacob Zuma kanye ke nalowo ongumsunguli weqembu umnumzane Jabulani Khumalo. Angiqale nje ngobingelele ngwamkelele channel yaMasweti Mina Production okubingelelayo umxolisi umfana kaDlomo ozala phansi enkandla emathatha amnyama. Mangabe ke uyaqala ukufika kule channel ngicela ukuthi ungaze iqiniso lokuthi ucofa subscribe mawaqeda ubale video ushaye like bese ke uyakomenta kuludaba namhlanje. Kanza kwethu udaba engeze ngalo ke njengamanje luthi ke inkantolo ke yezokhetho igcine ke ikhiphe isinqumo kuleyo okanye kuleso sicelo sasikade ke sifakwe umnumzane Jabulani Khumalo lapho khona icela ukuba ke abuyiselwe njengomnikazi okanye njengomholi weqembu lomkhonto wesizwe njengoba ke yena ethi akakaze ambeke umnumzane Jacob Zuma njengomholi waleli qembu. Uthi nje leya ncwadi yayikade ke ibhalwe eqaleni yathunyelwa kuyena ke uLokhuzana kuyena ke obhekene ke nezokhetho okanye kuwona ke umthetho obhekene nezokhetho. Uthi yena akayazi ke leyo ncwadi usola ke indodakazi kaMnumzane Jacob Zuma uDuduzile Zuma umsola ke ngokuthi ke uyena owabhala leya ncwadi waqeda ke futhi ke wenza ubugebengu ngesignature yakhe okanye wakhwabanisa isignature yakhe walifaka ke icala enkantolo ke lapho khona ecela ukuthi kususwe kuMnumzane Jacob Zuma. Inkantolo ke yalalela ke icala ngalalela ngalo nakho ke ezephuma ke lapha abantu bemlwisa ke besho kumbulala ke abantu egcineni ke namhlanje ke okanye ke angithi nje mhla ka 11 June 2024 saseke siphuma ke isinqumo ke enkantolo. Isinqumo ke sithi nje chu umfoka Khumalo uhambe wrong ugejile kahle kahle leli cala nje olivulile uchitha ke isikhathi senkantolo alikho sidalo lecala ke oliqalayo. Umnikazi weqembu kuzoqhubeka ke kube uyena umnumzane Jacob Zuma nomholi ke futhi ke weqembu kuzoqhubeka kube uyena umnumzane Jacob Zuma. Uyena ke sochaza ukuthi ke ufaka bani ukhipha bani mhlawumbe ke mayithanda futhi ngakubuyisela eqenjini mayithanda futhi ke engekubuyisela eqenjini ngenxa ke futhi ke ukuthi ke umosha isikhathi senkantolo sizokujezisa ngokuthi ke kube wena ukhokhela zonke ke indleko zakuleli cala. Nganza kwethu ke isinqumo ke senkantolo kube yiso ke leso esithi ke cha icala ke ebekade ke libeke uyena umnumzane Jabulani Khumalo alikho sidalo. Umnikazi weqembu kuzoqhubeka kube uyena umnumzane Jacob Zuma. Yena ke umfoka Khumalo mangabe sathanda ukuyihlanganisa ke neqembu lomkhonto wesizwe engaqhubeka nje ukuthi ke abe lilunga okanye ke abe umuntu ke osupporta iqembu njengawo wonke umuntu ongena sekhundla eqenjini. Nganza kwethu ngiyacabanga ukuthi ke sonke besikade ke sikulindele lokhu ngenxa ukuthi ke sambona naye umfoka Khumalo kwamanye amavideo esholo ngokwakhe ethi yena ubeka ke yena umnumzane Jacob Zuma njengomholi waleli qembu. Sathuka nje uma ngabe ke eseqala phansi esevula ke icala. Isinqumo ke esikhishwe ke inkantolo isokanye lesi ke abantu abaningi abebekade besilindele. Ngana kwethu ngiyacela ukuthi mangabe ungafuni ukusala ngaphandle kwizindaba ezenzakalayo lapha eMzansi Afrika ungazeli iqiniso ukuthi ucofa subscribe ulike bese uyakhomenta sidibane ku video elandelayo. Ngiyabonga.